kubo bonke abasenkingeni sabingelela isigadla, kubo bonke abafisa ukusizakala besabingelela isigadla senyama safele emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa amakhuluma okwahlula iphoyisi. Kusempela ndaba. Kusempela ndaba. Sempela ndaba ngempela. Abantu abahlushwa zinkinga. Abantu yabona ngifuna umuntu othi mina ngiyamazi umuntu ongihluphayo. Ngifuna umuntu othi ngiyamazi umuntu ongimise kabi. Ngifuna umuntu othi ngiyamazi umuntu ongiphilisa kabuhlungu empilweni yami. Hayi ngoba ngiphila nje ingoba ngingakwazi ukuzama ngiyazama. Kodwa lo muntu usengimise kabi, ngiyacela ngiyavolunteer. Cela kuba ummeli wakho kulowo muntu. Ngaba umuntu okumise kabi othandweni, ngaba umuntu okumise kabi empilweni yakho. Namanje ngithi mina nemsebenzini noma ikuphi. Mina ngeke ngezwe bekhuluma abantu. Ngangingasho mina ukuthi asibulala umuntu ukuze wena uthole umsebenzi lesikhundla. Kodwa ngangithi mina namanje umuntu kukhona umuntu okumele lapho obona khona ukuthi wena usengakhona ukungena khona. Hayi mani woza kimi. Adede phela naye ngithi naye sodlila iqatha. Akadedele nomunye naye phela adle iqatha. Ngani kusho mina ugogo logobile. Hayi ngoba ngithi mina asithakatheni abantu. Kodwa ngithi mina mawufuna nje ukuthi ngihlusha umuntu noma kukhona la ufuna ukungena khona akungeneki woza kimi. Ngani kusho mina phela umpondoza indoda endalo magatsha emazulwini uvuma ovume esizweni sadla sebhethisi nomhlaba. Umhlakaza nhlasa ngithi mina gogo logobile ngithi mina khuluma kunendleko ngithi amzimba manje unendleko. Angithi umzimba uyakhandleka ubathe uyazama ubuyele emuva. Uthi uyakhandleka umzimba uthi bathe uyazama ubuyele emuva. Uthi bathe uyazama uyabuyele emuva. Woza phela kamhlaba yalingana. Woza la kamhlaba. Mina ngifuna umuntu otetemayo. Lento umuntu ungena endlini ulalise la endlini. Mangibulalisa la endlini uzolashwa la endlini ngeke uthinte ke sami isandla mina. Yonke into enzekala ufuna uyimele. Manje niphinde nizonakalele khona la. Uzonalela kanjani bakithi angiqondanga njalo kini kodwa angixoxi ngento eniyenzayo. Kodwa ngiyasho ukuthi qinani maniza kimi. Anginawo umuthi wengane. Umuthi wala ekhaya mubi. Andi ngiyachazelana kamnandi. Mina ngiyachazela kamnandi ngufundise ngokwelashwa ngaphambi ukuthi ngulapha. Ngufundisa ukwelashwa phambi ukuthi ngulapha. Ugogo logobile lo 0727378514. Hawu mawungifuna uzongithola. Ngithi mina isitha sakho asixole. Mawuzoza kimi nje sivalelisa isitha sakho futhi ungitshela ukuthi ufuna sisenze njani. Kodwa mina ngifuna isitha sakho sidlalele kuwe over. Isitha sakho singadlaleli kuwe over. Ngoba wena thina silindele likhulu kuwe. Sewubathe uyazama kwenzeke. Sebathe sozucwile eqeletini. Buka lana. 072 737 8514. Yaba madoda. Uze kimi. Sambe. Sifike sibasa umlilo. Uma sesibasa umlilo. Faka uphondo lwami. Sibhala iphepha, sibhala igama lakhe sifake la. Samthatha. Magumba manje onke umhlaba samshaya samhlikisa. Safunga sagomela. Samshaya. Safunga sagomela. Samshaya. Samhlaba. Wena sibanibani. Namhla kunamuhla. Ngikhathele nguwe. Ngikhathele nguwe. Angithi uhlale khona la ulindele ucingo. Ngeke ngikususe emlilweni ikhola ingakasho ukuthi ubani kwenzakalani kuwe. Siba 072 737 8514 noma yipi inkinga ngizokuxazululela yona. Siyabonga.